Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe umgwaqo ku-N3 Peter Brown ePMB la okwenze khona isiphihli sengozi kwalimala inqwaba yabantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kulimale inqwaba yabantu ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi la kubandakanyeke khona amaloli amane kanye nezimonto ezincane ezinhlanu. Kube ukuthi ku-N3 ngase Peter Brown off ramp ePMB kwenzeke isiphihli sengozi namanje okungazi ukuthi sidalwe yini maqede kwalimala inqwaba yabantu. Abezimo eziphuthumayo bafike endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha bafica abantu abalishumi belimale ngendlela emangalisayo. Basizwe khona endaweni yesigameko anduba baphuthunyiswe esibhedlela khona namhlanje. Kanti ke namanje imbangela yengozi ayikazi. Umgwaqo usavale ukuthi uphazamiseka ukusebenza komgwaqo. Bafethu ke lengozi ishiya abantu abaningi beshaqekile. Ngizofisa ukwazi ukubala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.